Akasibingelele mfowamnyeni sibingelele nababukeli bonke beTransformation Life. Ngizobeka udaba lami namhlanje isimo esingehlele ukuze kuzokhona ukuthi kwesinye isikhathi uqwashise abanye abantu ukuze mawungena esigamekweni ungene in your own risk. Usuku ngasho nje ukuthi usuku engasoze ngalikhohlwa elingehlele mhla ka-24 February. Ngomsebenzi engisebenzayo ngiyi-security. Uthena ke ngomsebenzi ngigenza security ngingena ebusuku ngomsebenzi nje ngingena night nge-straight night. Nge-23 ngangingenile ebusuku. Mangingenile ebusuku kade ngivele ngithathe izinsuku kusukela nge-24 ngoba ngiyobe ngi-off ngiya enkonzweni. Inkonzo engangiya kuyona i-movement ngiyathumeka movement eseGingindlovu eholwa uBhekingema. Shuthi ke ekseni vele ngoba ngangingenile nge-23 nganzovuka nje ekseni mangivuka ngihambe ngiye endlini ngifike ngilale kancane ngoba inkonzo zantambama lezi zemvuselelo zamatende abanye bayekhumbula kakhulu. Ngazofika nje ngiye endlini ngifike ngithi ukulala mase ngiyaqoqa ke mase ngiyahamba ngiya khona enkonzweni ingiyathumeka. Shuthi ke nantu ke udaba isimo okwenzeka ngakhona nge-24 zaye uFebruary. Ngasuka esayithini ke la engisebenzela khona la ePinetown. Mangisuka khona ngase ngiya endlini. Mangiya endlini ke khona ePinetown ngoba ngihlala ePinetown kwelinye lamalokishi. Ngeke ngidalule ngenxa ukuthi mawukhona esinye isimo esenzakalayo. Mangifika khona ke kuleli lokishi ke leli ngifike ngilale njengokuhlela kwami. Mangilala ngivuke ikhathi engavuka ngazo kwangabo 10 o'clock kwangabo 10. Mangivuka ngilungiseke izinto mangilungisa emva kwalokho ngaphuma nje kuyoshawa 22:11 ngoba ngiyakhona enkonzweni le ingiyathumeka movement. Mangiphuma ngokomthetho ku17 ukusuka lapha endlini uya ePinetown. Kodwa ngijwayele ukuhamba mina ke ngonyawo ngoba is 45 minutes. Ngathi mina indlela engihlele ngayo ngokuthi ngizothi ukuhamba kancane kodwa une garage ke seduze ethiwa iAston garage. Mawusukhona kuba u10 ukugebela mawusiye ePinetown. Ngenxa ukuthi ngamphethe ngase ngihamba ke ngiyogebela kulelo garage lelo. Isimo sezulu ngalolu langa leso sasiguqubele. Ngihambe ke ngifike ngilinde ke itaxi mangikulowo ndawo leyo. Mangiyilinde itaxi almost 15 minutes itaxi ayifiki lutho. And nesimo sezulu ke mawungabheka nge-24 la vele nje lana izulu. Malini izulu ngiyabona ukuthi ke ngiyonakala and mangathiwa ngiyaqhubeka ngihamba ngonyawo ngafika ngiyimanzi ePinetown ngoba into engangifuna ukuyenza ngamfika khona izinto engincane engangizofuna ukuzenza ePinetown. Then mase ngiyahamba ngeDurban station ngifike ngigebele khona imoto ezeGingindlovu. Shuthi ke ngise Aston garage nansi imvula yana futhi seku15 minutes amathekisi athule. Into esenyenzayo ke manje ngihayika ilocal nje ngiyarawunda nje kanje ngizama ilocal imoto ezombeka kuphi ePinetown. Kuthe kanjalo ngivele ngihayike ziyadlula kuvele nje kume iFortuna. Malima iFortuna evule iwindi lo ongaphambili esho ukuthi hayi uyapha mnomzana ngisho ukuthi hayi ngiyala ePinetown ngicela ukuthi ngibe khona ikhona imali ukuthi ngishawa amatekisi ukuthi athule. Bathi ayingena ngokusheshsha ungasixabanisi no taxi driver. Ngingene ke ngokusheshsha. Ngingena ngemuva la kwiFortuna. Abantu bawu3 phakathi kweFortuna. Kukhona udriver mase kuba kukhona omunye ubhuti wayengaphambili wayemnyama udriver wayempofu. Mase kuba kukhona la ngemumva engizohlala naye la kwi-city obhuti omunye nje omnyama. Hayi ngingene ngihlale ngivale isicapha bebuza ukuthi awu waphatha kangaka mnomzana uya kuphi ngokomthetho. Ngathi ngicela ukuthi ngishiye la ePinetown kodwa ngokomthetho khona izinto ezincane ngifuna ukuzenza. Ngokomthetho ngiya eGingindlovu. Kukhona imvuselelo ekhona le eGingindlovu. Hayi base ethike lo bhuti lo shayela uyedwa umuntu okhulumayo kule tekisi. Kukhuluma udriver kuphela. Udriver mayekhuluma uyasho ukuthi ayi
thina ngokomthetho singabale Olundi, siya le Olundi. Sodlula nje sekushiye la ePinetown sobe sesingena uN3 siselibhekise kuphi Olundi. Ngithi ngoba neOlundi bafowethu ngisacela ukuthi ningishiye eTollgate eGingindlovu ngoba eGingindlovu lapha eTollgate kusekuseduze nala engangiya khona lapha kwenkonzo ngiyathumeka eBizimbele kuseseduze kakhulu hamba ngisho ngonyawo 15 or 20 minutes mawuhamba. Ethi udriver ayikho inkinga ngoba ephaketheni imali engangiyiphethe ngambethe u508 imali eyayikhona ephaketheni kwa508. Samba sithi masamba singeneke uN3 masamba uN3 udriver uyena umuntu okhulumayo ongibuza imibuzo ongibuza ngegama ongibuza nangesibongo yonke nje into imnandi ukuthi usebenzaphi yonke into engibuze futhi nange movement ukuthi iphetho bani yonke into ebuza ukuthi ngihlala kuphi emakhaya. Lo muntu lona uyayazi indawo yangasemakhaya uyena futhi ongitshelayo indawo zasemakhaya ukuthi uyayazi ngempela lo muntu ayikho indawo akangayazi eze engitshele nangeindawo zasemakhaya ngibona ukuthi uyayazi ngempela indawo yasemakhaya. Nami kuba umuntu okhulekayo ngoba kwesinye isikhathi lapha emawuhayikile uba nalokho ukuthensa ukuthi kungenzeka noma yini. Kodwa mina ke ngase ngikhululeka phakathi ngaleso sikhathi leso ukuthi umuntu vele uyazi indawo yangasekhaya. Le empangeni. Okay, then iqhubeke ke imoto ihambe engibuze even nanebadla mina ngisindisiwe ngoba ngisindisiwe ngikhonza eUnited Lateran le empangeni. Engibuze ngomfundisi wami uyamazi futhi umfundisi wami umfundisi ubiyela uyamazi uthi lo ngase police station eBuchanan ngithi yebo kunjalo hawu ngikhululeke ukuthi impela umuntu omaziyo nje nami ngiqhubeke kodwa umuntu okhulumayo udriver uyena ongihlohla yonke lembuzo ombuzayo nami sengiyakhululekile nje sengiyaxoxa nje naye. Sithi ukuhamba ke masamba sithema sidlula ama branch la ase gateway yayisiqala ke udaba lo bhuti lo ola eduze kwami uduze uhleli la eduze kwewindi nami ngihleli nga vela ngingena shuthi umese uphethe la shuthi ucindezele nje la eduze kwebhlokwe. Uthe nje kusekanjalo wavele nje wawukhipha wawudlalisa kanje umeze wathi siyasebenza ke baba ucishe wahlaba ithanga lami kodwa just ukuthi okoqala kwakuyisana ukuthi uyangithusa nokuthi manje sekuyisicakacaka kuyasetshenzwa manje engqondweni yami ngithi bayadlala ngithi kodwa ilobhuti lo osemva kwami okuyena obamba inkunzi akahlangene no driver nama futhi kwakubili ukuthi ilo seduze kwami and okwesibili kuyadlalwa ngenxa ukuthi indlela wayesexoxe ngayo udriver uthe kusekanjalo wavela wakhipha isibhamu lo la ngaphambili lo omnyama ngamuzwa ethuka inhlamba udriver ngabona ukuthi no akusadlalwa ngempela ke manje nami ngathi ukuthuka kwathiwa bangithuka ngenhlamba ke bathi ngikhiphe yonke ke le mali le ekhona lapha bathi oqala bathi uphethe malini ngasho ukuthi no 58 lapha etheni bathi khipha ngokusheshsha ngabe ngokukhipha ngibanikeza u508 bathi khipha ne cellphone ngayikhipha ne cellphone bathi siyasebenza manje sifuna u3000 bathi u3000 imali esiyifunayo bathi angivula iApp ngaleso sikhathi ke ngangino 00 ke mina kuma app ami ngoba ngadi ngithengela nje stock sami ngidayisela ama perfume ngoba nalo 58 okhona kwakade kuyilentuzana kade ama customer ade ethengile ngoba okhona which means imali yami ngangiholile ngathenga ngayo nje istock uthe kunjalo ke angithi ke manje into eyenzakalayo uthena manje angivule iApp ngivule iApp okoqala ngathi ngithi ngiyayivula iselfone yami sengibheda ngisho iphethini wacishwa ngihlaba ngomese wathi awukwazi ukhohle iphethini manje into eyenza ukuthi ngikhohle iphethini kungenxa yokuthuka ukuthi lento lena ngiyatatazela nami ngase ngicela ukuthi ngizoyishaya ngayishaya kahle ke okwesibili yayisishayeka usetha ngivule iApp ngavula ke iApp yami mangivula ayikuno 00 wayesethini ke wayesethi ungema lo ngiyathumeka ngeke ngabe nawo 3000 angithi nina nimese izinkonzo ezinkulu akufonele yena wathi uye kuthinte enye into efonini ngamanye amazi yonke into engiyenzayo ngidirectwa yibona
Mangithi ngiyamfonela ongema akalibamba ucingo lo ophethe imovement engiyathumeka lo ngiyakuyena enkonzweni akalibambe ucingo bayangithuka ke manje udlalisa ngomezelo usethi lo ohlezi no driver lapha ngaphambili uthi akumtshengisi ukuthi abangayenzi lento siyifunayo simenze njani. Wathatha ibhakede la ngemuva ngithi kunehlalo la ngemuva la kweFortune wathatha ibhakede lo ophethe ummese mayethatha ibhakede u5 liter nje omhlophe walivula phakathi kwakunamasende awu4 phakathi amasende awu4 phakathi la ebesilisa awu4 phakathi uthi udriver sithwele thina siyasebenza sisemsebenzini la wena siphazamisa wena uyasiphazamisa hayi uthe kuse kanjalo uthini ke lo ngoba umuntu okhulumayo kukhuluma udriver usethini usethi hayi ubiyela ngeke ngabi nawo lo mali leyo fonela ubiyela mina angenzi into angikwazi ukucabanga mhlawumbe umuntu mhlawumbe wayekhona mhlawumbe usisi wami ekhaya engangacabanga noma ubaba engangacabanga ukuthi mhlawumbe ngimfonele ngimtshela ukuthi nakho ngisejayivini ngisenkingeni kanje kodwa kuthiwa ocingweni angenze lento abangitshela yona. Okwesibili usethi ke lo shayelayo fonela ubiyela ngeke ngabi nawo lo mali leyo. Hayi ngimfonele ke umfundisi wami uNdabezitha mangimfonela uNdabezitha ngimfonele ayi uNdabezitha libambe ucingo esesho ukuthi hey mangithi ngiyambikela udaba kanje bemthuka ngithi uNdabezitha ngisenkingeni 1 2 3 uNdabezitha vele wayazi ukuthi ngiya enkonzweni ngiyathumeka futhi wayobe khona enkonzweni mhla isivala ingiyathumeka ngamanye amazwi lolu uhambo vele uyalazi uNdabezitha. Ayi uNdabezitha ethi hayi bafuthi ngiyacela ningamlimazi ngizoyifaka le mali ngicela ukuthi ngingamlimazi ngizoyifaka le mali hayi ucingo livale manje sesilindeke uNdabezitha phinde futhi efonelwe mayifonela usenenkinga ye network ke manje then angithi siyahamba sedlulile la ngaphansi kwebridge igateway singena uN2 siyahamba manje masamba lo mgaqo lo sobhekele kompangeni ko Richards Bay masamba then bavele baphumeke manje kuyaphunywa manje kuN2 ungenwa ngaphansi la iVerelem mangena kuVerelem mase kuhamba siyongena siqhubeka netiyela kodwa sekuyimoba ngapha nangapha. Hayi ngibona ukuthi hayi kushube ngempela ke manje lapho inyembezi ayifiki lo oseduze kwami wavelwa ngiqhumisa ngempama ezu3 mangiqhumisa ngempama ezu3 angiviki ngangavika kodwa into engenza lokho ukuthi ngangafuni ukuthi ngathi nyalo ngiyabona ukuthi mangingavika ngoba uMessi into engisaba kakhulu ke mina uMessi lo wayephethe eduze kwami ngangenza noma yini mina ngithi ke mangibanje inkunzi mawuphethe uMessi ngenza noma yini isibhama ngisesabi ngoba ngiyibhelieve lento ukuthi ungangidubula ngife sekuphelile kodwa mawuphethe uMessi uzolokhu ungicikica ngoba wayefuna ukungigwaza nje la ethangeni ngaleso sikhathi ke leso ngoba wayephethe uMessi ngangiyenza yonke into isizathu sokuthi ngiyenze yonke into ngenxa ukuthi wayephethe uMessi. Ayi ephinde efonele ubiyela mayifonela ubiyela kusethi inetwork siyaqhubeka siyahamba la eMobeni siphumile sesihamba la eVerelem imoba ngapha masamba kwanala esifika khona ngaka left hand side kunendlu double story eyistin sajika khona uthini masijika khona uthi uyathandaza mfana wami angimazi nalomuntu omhambayo ngoba thina sisebenzela la then usethi mayejika into yangikhalisayo ngakhandiswa lezi impama ezu3 ukuthi hayi angivele ngikhale ngifile lento although inyembezi zayingafiki usethini ke usethi manje angisuli inyembezi siyolanda omunye umuntu ngingalinge ngibaphazamise siyajika manje shuthi siya ku freeway siyolanda omunye umuntu manje uthi nje ngingalinge ngimphazamise ayi masijika sihambe singene ko gateway sibuye futhi masingena ko gateway sesizongena ke manje ku N2 masithi ngaphansi kwebridge lapha lama bridge la amaningi lapha ma N2 lapha egateway
sifica omunye ubaba uyahayika. Mayihayika lo baba lo ayi engene lo baba lo esho ukuthi uyeginga indlovu bathi ayikho inkinga thina siya le Olunda hayi engene. Lo baba mayengena phakathi ayibembuza imibuzo esho ukuthi lo baba washo ukuthi umfana futhi wathiwa kaBiyela wale kayanguye wakayanguye kodwa khona into akafuna ukuyoyenza eshowe ngokomthetho ngoba wathi cela nje eshiwe kuphi eginga indlovu. Hayi engene phakathi mayengena hayi beqhubeke nje bembuze naye imibuzo ngokomthetho yena wayezolanda certificate sokupenda la eThekwini. Wayezosilanda nje certificate sokupenda ngoba umuntu opendayo kathi bembuza umuntu opendayo necertificate ngoba igama lakhe futhi ngalibona lapho ukuthi umfana futhi thiwa kaBiyela wale kwayanguye empangeni. Then ke bembuze imibuzo hayi then kuqhubeke then bona bambuzanga imibuzo eminingi almost lapho kwaba u3 minutes or 4 minutes ngoba kwabe kusuka lokho ngoba wayehleli lo bhuti ngoba wayehleli lo omnyama wabuyela wazohlala phakathi nendawo mina ngase ngihlala eduze kwewindi. Ngaleso sikhathi leso mina into engangicabanga ekhanda lami ukuthi angivele ngicuze ngiphume ngewindi but into ngoba ulwazi kakhulu nemoto sekuyilento sekhanda lami ukuthi angazi ukuthi isitrini sangaphambili nasela ukuthi mhlawumbe ngizothi ngithi ngiyaphuma sivele sibhambe ngeke ngikwazi ukuphuma mhlawumbe ngivele ngisikeke hayi ngivele ngiqhubeke ngihlale phansi ngaleso sikhathi leso. Hey uthe kuse kanjalo ngoba ngiyasho ukuthi bambuza almost 4 minutes or 3 minutes lo baba lo ubaba uBiyela mhlawumbe bexoxa nje naye kwabe ngoba vele lo bhuti lo wayehleli nami la ngemuva umese wayebambe kanje uOkapa ngoba kuthekise kanjalo wavele wawukhipha uOkapa udlalisa kanje wathi siyasebenza ke manje khipha yonke imali onayo lapho wakhipha uwallet wawuno 1.2 phakathi bawuthatha u1.2 phakathi mabe uthatha u1.2 phakathi kwathiwa send ka 3000 ngokusheshsha siyasebenza la. Then kuthe kanjalo uthe yena uthe bafowethu anginamali ifoni wayephethe ngoba kwakubaba ngasho ukuthi nje lo ubaba omdala loyana nje ubaba omdala noma engamdala kakhulu mhlawumbe la ko40 or 50 kodwa nje kuyabonakala ukuthi hayi ubaba nje osemosha ongakabi mdala kakhulu usayiphathela nithupopo wathi anginamali. Hayi wathi wafonela umuntu okuzosendela manje u3000 ucash send into abayifunayo ucash send not ebank cash send. Hayi wathi ngicela ukuthi ngifonele ubhuti wami osebenza eThaveni wamfonela ke ngokusheshsha wavele wawusenda ucash send. Kuthe kuse kanjalo wathiwa mkhuthuze ngoba babemkhuthuza bemphathaza nje yonke indawo wathiwa hey mkhuthuze nasecathleni usamkhumbula lo wayizolo ukuthi isibhamu besifake la eduze kwaSonyaweni kusho udrive shuthi ngayizolo kukhona abantu ebebabambile shuthi khona omunye ubhuti ubefake isibhamu besifakela ngasesokisini uthi nasesokisini usakhumbula nayizolo kukhona ubesifakile isibhamu wasifaka nje la eletuzana shuthi la emlenzeni mkhuthuze nasemlenzeni mhlawumbe uphethe isibhamu lo muntu lo ufana njengayizolo ngoba mina akamphathuzanga ngoba mhlambe isizathu sokuthi ngangenkonzweni shuthi lo bhuti lo ngoba vele kwakuubaba nje into eyamazi ukuthi bemkhuthuze bambona ukuthi hayi just ubaba mhlambe angeke beyazi mhlambe ukuthi unesibhamu ingakho bamkhuthuza kanjani ngoba cha mina bangikhuthuzanga ngabe qamba manga. Hayi kuthe kuse kanjalo ke angithi vele yena useyisendile siphume ke manje siyaphuma manje la ku N2 sizongena sibuyela back lo mgwaqo lo besingene ngayo lezi imoba lezi ngale ngaseVerelem sihamba khona ke manje masihamba khona angithi uhleli phakathi nendawo lo bhuti lo ophethe umese la ngemumva wayesebuyela back kule ndawo le ubehlele kuyona mina sengihleze eduze kaBiyela manje kuthe kuse kanjalo ihambe imoto hayi engasho futhi ukuthi imali uBiyela useyifakile. Hayi sihambe nje kanjalo sithe kuse kanjalo amafoni nabo bawathathile
sithe kanjalo sibuyele kule ndawo bengisho le bengasho ukuthi i-double story building double story eyisitini le ngaka left sesingena straight manje siya kuyona siphumile eteleni ngoba eqale ijikile yathi yangangena manje ke uvalo ukuthi ke manje ngoba isijika nje isithi sibheke khona ukuthi sesiyovalela endlini asazi ke manje ukuthi noma sesiyobulawa manje wasethiwayo into ezokwenzeka ke manje kusho udriver wayesethi hayi asibanikeze zo50 sanikeze zo50 hayi masinikeze zo50 wasethiwa into ezokwenzeka ke manje biyela uzovula isicapha mawuvula isicapha uzobaleka ungene phakathi ezimobeni uzomlandela nawe ungene phakathi kuphi ezimobeni anibheke emuva wabaleka ubiyela wangena phakathi ezimobeni nami ngathi ngithi ngiyabaleka ngena phakathi ngawa ngenxa ukuthi lapha izulu lalikade linile izulu phansi kwakumanzi sangena ke phakathi ubiyela hayi wabaleka sengathi uyafa ngempela ubiyela ngaleso sikhathi ngoba hayi wazi noma wayivula kanje imoba ngoma kanjani ngoba angifuni uqaba amanga mina ngabaleka ngangena kancane ayi shuthi imoto sathi nje singena yabe imoto isuka ngokusheshsha ngoba umuntu akakwazanga ngisho ukubuka ngemuva ngoba wathi asingalinge sibheke ngemuva amafoni bawathathile 1.2 kabiyela mase kuba lo 500 wami 508 bawuthathile ngaleso sikhathi ke leso mina ngibuyele back ngaleso sikhathi leso mangibuyela mhlawumbe kwathatha for 5 minutes ngoba ngalinde although imoto yayisihambile ngase ngifuna nje ngibuyele ngiphume ngibuye ngizongena la eteleni ngoba ngase ngifuna nje i-truck noma kube itekisi kwaba nje ngokusheshsha kuphelanga ngisho 5 minutes ngoba ngathola itekisi mangithola itekisi yayisuka eVerelem iya eGateway ngoba ngayitshela ukuthi ngoba uhambo solo kanje angivele nje ngibuyele emuva ngoba nje ngabona ukuthi hayi sekuyimessage nje sekanje ndisenyatatazela angisekho nje right nanetrauma nje futhi angisekho right ngase ngithathi ngathola itekisi yazongibeka le eleduzana kanti phakathi etekisini ngacela umunye engene ku Facebook ukuthi akafonele ubiyele esho ukuthi engabe sawusend ukhesend wathi fonela ubiyela bayithola inamba lapha ku Facebook ama poster ngoba vele umfundisi inamba kamfundisi ubiyela lo wasempangeni umfundisi wami okuyena ushuthi ube sebasendele ukhesend wayesesho ukuthi ukhesend sebeze bawukhipha sebeze shuthi labantu laba shuthi babethi mabewuthola ukhesend kube khona umuntu osemall noma oseduze kwe-ATM ozobe ukhipha ngaleso sikhathi leso shuthi vele kathi siseteksini sebesikhulula basebe ubiyela wayesebanikezile ukhesend ngoba ngikhumbula amazwi okugcina bathi sebezosenda ilocation ayikho manje into sebezoyikhuluma nawe biyela usuyobona ngelocation shuthi ubiyela ke wagcina ubaba umfundisi ubiyela umfundisi wami wavele wawusenda ngaleso sikhathi leso bawukhipha ngokusheshsha besikhulula nje vele sebeyitholile shuthi imali into nje engayiqashisa kakhulu kubalaleli be-Transformation Life ukuthi ukuhayikha kuyingozi kakhulu mina ngikubonile ngicishe ngihamba nge-24 mawusubuka ukuthi ngangingahike ku-freeway ngangihike ulocal ngiphuma endlini ukuthi nje ngiya ePinetown eduze angithi yabo cabanga ukuthi mawuzohike kuphi lapha ku-freeway ngoba labantu laba shuthi basebenza khona lapha ko-Avoca nalapha nako-Gateway indaba yokuhike umuntu ngabona ehamba ngemoto engaka ephezulu kanti bathwele abantu ngoba into futhi engayinotisayo sasibadlula abantu besifazane ngamanye amazwi laba babe specialize kubantu besilisa ngoba bahlukene kunabanye abantu izithwalo zabo esuke edinga abantu besifazane abanye sebedinga abantu besilisa engakusho nje ngabaqwashisa kakhulu kubaleli be-Transformation Life ukuthi kuyingozi ukuhike mfowethu hike kodwa wazi ukuthi in your own risk hike in your own risk yazi ukuthi ungafa nanokufa
uma nje unemali ungalinge nje uhike, ungalinge ngamane kuthiwa ufika late lapho ufika khona, noma kuthiwa awukwazanga uphumelela ngenxa yobungozi bokuhike.